lami, kuyakuphuma ilanga nokulunga linokuphila emaphikweni alo. Malaki 4 verse 2. Langa lomphefumulo wami Akumnyama nxa unami kungaveli phakathi kwami okungafihla wena kimi. Hlala nathi sibusise ngothando lwakho siphahle size sizifihle kuwe Nkosi yethu ephakade. Nxa ekhona ongavumiyo ukulalela izwi lakho, qala manje umuncenge aze aphume ezonweni. Lithini Malaki 4 verse 2 usuku lukaJehova. Ngicela ukuwani ngokuba bheka luyeza usuku luka luyeza usuku luvutha njengeziko bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi bayakuba ngamabibi. Luyakubashisa lolo suku oluzayo, usho uJehova Sebawoti, lungabashiyeli impande nagatsha. Kepha kinina enilesaba igama lami kuyakuphuma ilanga lokulunga linokuphila emaphikweni alo, niyakuphuma nitshekule njengamankonyana esibaya. Lana uMalaki, uMalaki incwadi ebhalwe ubani? UMalaki. NguMalaki. Bokumprofeti la. Yebo. Yasho ukuthi liyeza usuku lukaJehova luvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi bayaku Bayakuba ngamabili, luyakubashisa lolo suku oluzayo, usho uJehova Sebahoti. Ukuthi bheka liyeza. Manje lelo khuzana lena liyini? Li exclamation mark or kuyini? Alibuzi liyasitshela. Liyasi lokhuzana. Liyasichazela ukuthi lisibheke liyeza losuku. I-warning. Kanzima. Ezobe ivutha njengeziko malivutha iziko libe livutha kanjalo lishise abaziqhenyayo abaziqhenyela uNkulunkulu bebizwa babizelwa kuNkulunkulu beziqhenya baziqhenyela uNkulunkulu abenza okubi bayakuba ngamabibi kusho ukuthi abenza okubi bayozoba amabibi into nje eziwudoti nje into elahlwayo emabibi into ezimbi. Lithi liyawushisa lolo suku oluzayo, usho uJehova Sebawoti, lungaka lungabashiyeli impande nagatsha. Kusho uJehova liyawubashisa liyawushisa lelo suku kungasali impande njengoba siyabona izimpande noma kugawula isihlahla sisikwa sikhishwa kuba ney'mpande ezivelayo futhi ukuthi akuzukusala nalezo mpande akuzukusala nalelo gatsha uma lelo suku lifika. Uthi kepha ke kinina elilisaba igama lami liyakuphuma ilanga lokulunga linokuphila emaphikweni alo, niyakuphuma nitshekule njengamathole esibayeni. Kinina, kithi esikholwayo, kithi esilesabayo igama likaNkulunkulu, liyakuphuma ilanga.